Konke lo akuhaleki, akuthi nyaka wena vuka emaqandeni, uzodla amafikile intanga zakho. Ucabanga ukuthi utshontshe impilo yami. Nakho-ke uBuhle yawo edebhisini kwakhe. Dokodoko uBuhle sakashonele. Nangu unkosikazi wakho seshiya yonke into phansi. Uyeza uzohlala noSiboniso ney'ngane zikaBuhle. Maqhiliza, Khathini, ngicela ube umkami. Angizokutshela ukuthi uBazulu wabulala umfazi wakho. Uwena othumele umuntu okusazombulala. Ungizonda ngaleyo ndlela, Siboniso. Wabulala unkosikazi wami, bazothini? Detective, ngiyacabanga ukuthi kunephutha elenzekile. Umyeni wami akayenzanga lento. Akasoze abulala umuntu. Siyokuchazela inkantolo lokho, Mrs. Gaba. Uzongicela. Ngikhathele ingane zami. Khuleka, myeni wami. Mina ney'ngane sizoba right. Nami ngizofika ejele. Ngizokuvakashela. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi asemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zona zami ba, zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Ntomzakhe! Ntomzakhe! Yebo sisi. Ngoba sicela ngabona ngizwa busuku. Cha, ngimbonanga. Kanti uphi? Uphumaphi? Uyazi uzicishe ngafa mina. Ube naleli phupho futhi. Uphumaphi? Bengiyokulandela isipho. Isipho esinjani lenza ukuthi ungalayela endlini? Vala amehlo. Anginasikhathi imidlalo yakho Mhlengi. Ngiyangithemba ngithi. Uthi mama. Ungilalise ngedwa. Ngaklinywa usisi uma ungasekho emhlabeni wena ucabangani? Sithandwa sami. Cela uvala amehlo. Sizofika ngempela la siyakhona. Sesiyafika, sesiyafika. Vula amehlo. Sithandwa. Yini lana? Eyami. Siyayinhle. Ayinhle kodwa ukudlula wena. Cela ngabona ngaphakathi. Ayi kodwa mfana. Yibo ubaba kaCelo. Ngifanele. Ngathi ayivele yakhelwe wena. Ngithi uyazi ukuthi ngikuthanda kangakanani. Nami ngiyakuthanda sithandwa sami. Asambeni-ke siyoshaya round ngomshini wami omusha. Sisha. Woza ngempela. Woza. Hayi. Yini manje yini yini yini? Wena ubhekene. Into aziyo nje utshwala. Wena ex ubuthatha vele wena utshwala ekuseni kangaka. Izolo ebusuku lo muntu uzoma phezu kwami. Manje ngiyaphaphama ekuseni akasekho. Basi. Sekuvele kuvuka obayizolo. Mina ngishaye inkudu nje yodwa vo. Inkudu eyodwa Xolani. Uzoyiphalaza yonke nje woza. Woza. Uzoyiphalaza yonke leyo nkuthu leyo. Khathele mina. Yazi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi unginike umyeni onjengawe. Nami futhi. Eh? Hayi ngiqonda ukuthi nginenhlanhla ukuba nawe. Sabe. Siyokhombisa uma wakho. Ngicela nje ungamoshi ukujabula kwami. Hayi. Ngicela nje. Uma wami ukwenze njani? Sihambeni khona omakhelwane bezongibona kahle. Hayi. Lali itiye mngani wami. Usuyongixolela bakithi. Ngoshukela. Usiphelele bakithi. Hayi khululeka ntombi. Vele nami ngizama ukwehlisa nje kulento kashukela. Hayi wena ayithanda izinto. Uyazi uma ngisendleleni ngiza lapha ngihlangane noPhelelephi. Kahle wena. Hawu, unjani bakithi? Hayi ungcono yena ntombi. Ngiyacabanga ukuthi kuyajwayeleka ukungabikho kangubo empilweni zabo. Hawu bakithi. Ungitshele ngokuthi lapha yawuthenga konke uyaqasha, ufuna bazosebenza ukuklina. Kani unguba kabashiyelanga yini imali? Angicabangi kanjalo. Kodwa ke ubengitshelela ukuthi mina ngihambe ngiyoyizamela ngesingami. Wena? Hayi bo. Hayi ke bengingazi ukuthi uyidinga ngaleyo ndlela imali. Especially uNokwande ebuye eGoli esela. Lo Nokwande ongitshela ngaye wayeka kudala ukusebenza. Kodwa ke bengikhulumela ekutheni nawe uhambe uyoyizamela lapha. Mina ucabanga ukuthi ngempela ngempela ngingasuka la ngiyokorobha lapha ngiyokorobha ama-tiles abolile ngikorobhela umxhexheveyane omhlobo kabhanana mina. Kodwa bathi liholela kahle nje leli toho. Hawu, hayi ngiyabonga shem. No thank you. Hayi kulungile ke bengizama nje ukusiza mina. Ngiyeke loyo. Uyofunda. Utheni lona? Utheni? Ngiyeke lokho, ngiyeke lokho uzofunda, uzofundani? Uthisha omkhulu wena, eh? Usu undervisor wena. Eh? Uprincipal Malani. Usukhuluma ngezokufunda. Ufunde phi wena? Mami. Ngeke, ngeke lowo. Xolani, Xolani uyaphi? Yabona. Uyaxolani. Ngilinga ngisehlane manje. Angisakwazi manje mina ukudlalisa iphayiphi. Ukulinga uphume ngalo mnyango loyana. Ngizofuna thenga nkosi umnyandu. Ngento sethomele inkomo ekhaya njengamanje. Themkosi. Mayidlula kude uloyo. Gquma igwapha. Anginendaba. Ngizokujwayela. Oh. Kahle kube mina nawe siwelananga. Kube wena awuzanga kimi uqaqanga amadolo omncane ukuthi ngibuyane nawe. Ngabe mina ngishadile njengamanje. Ngizokushaya. Ngani? Uyabasho ukuthi lokho ngikwenzela. Ngoba noma ungadakiwe uphethwe ikhanda. Yona yami yamanzi. Wena ukhethise yami inhliziyo kuphela ukwazi ngiyakuthanda. Yabona izinto zami zalunga zaqonda. Ngizokushaya ngomshado omkhulu ongakaze ubone. Angithembisa. Ngimfunga umayelele ethuneni. Hayi ma kuyaphila nje. Hayi. Wena ubona umzimba. Inhliziyo kade yalala lapha emathuneni. Into kwasiqoma isilima yazi. Alizeke. Ikhofi elinqanqayo umkami. Khuluma nami. Unobuhle. Uyangivakashela emaphupheni ami. Mhlawumbe ngoba uyangikhumbula. Uyangilimaza. Mhlawumbe akasafuni nje ngihlale lana. Bazo. Kuba kusekwenza kwakho. Ngabe ingane zakhe kade zagwinya lezi nzipho ezinde icijile. Sala masilikhona behlale ebhebhenyeka la. Nje fanele ngenze njani Xolani? Khona inyanga oyaziyo. Inyanga. Khona ukhoma. Engathi kuzofanele umvakashele lokho. Manje leya moto angeke izilimaze iphakethe leMathemahlemithi. Neze nondaba. Uma nje ungeke uyithenge enye ijiwe kona. Ngizozama ukuthi kukhumbule lokho. Ngiyabonga mfowethu Mathenjwa. Bonga mina nondaba. Bonga mina. Sawubona. Ngibona umyalezo wami ungaphenduli ngoba nokukhathazeka okuncane. Ngithi mhlawumbe khona into eyenzakalile kuwena. Ayi. Ayikho into eyenzakalile kumina. Hayi, ngiyabona impela iphila njengosheleni. Kodwa-ke kude le mzumbe. Ngibona ngathi siphuza into engifanele. Ubona kanjani wena? Isiphuzo. Ngiyashisa. Oh. Makhosi. Hey. Ngidinga usizo lamakhosi. Angisakwazi ukulala. Udadewethu uyangivakashela. Manje ubonakala engidinelwe kakhulu. Manje bengifuna ukubuza umakhosi ukuthi engakwazi yini ukungisiza angisusele yena eduze kwami. Wathi exwayisa ubaba, wena wenzani? Wasukuma la wajikizisa izinqa waphuma ngomnyango. Hawu, makhosi angitshikizanga. Wakutshela ubaba ukuthi abaphansi bayokujezisa. Uyakukhumbula lokho? Uzongisiza noma ngeke ungisize? Akuwena wedwa inyanga kule ndawo. Jikiza-ke kuye kwenye inyanga, kodwa engikwaziyo ukuthi angeke ulale, uyoze ukwenze kufanele ukwenze. Yush, makhosi. Makhosi, yini kanti engifanele ngikwenze? Yayi. Isiphuzo ngizosithola. Sibonele. Ngiyaxolisa ngimeze kakhulu. Awu hey, umphathi wami ungibizile. Sibonele awuthatha unokwanda la umuse lapha eshisa nyama. Ngitholele isiphuzo. Cha. Ngifuna usiphuza la nawe. Oh, inkosazana izosithola isiphuzo lapho ifuna ukusiphuza khona. Hayi. Umuntu enhle uyancoma. Babona nje yonke into lokho usunayo impela hhayi. Ngangivele ngazi ukuthi wena uyakude empilweni. Awu. Mina? Awu, phela wena ungakaye eGoli wawungangibheki nokungibheka. Kanti ngangikubheka yazi. Uske ngangifuna ngibona. Ngempela. Mangibona mina ngibona ngathi wena wawungayithembi ukuthi ungakhuluma nami. Kodwa manje nomuntu engimbonayo uyangichaza kakhulu. Hello. Yazi Mdunge, besingeke ngempela sibe khona isidingo sokuthi ngisuke le Port Shepstone ngize la ekhaya kube kuthiwa nje wavuma uzohlala nami. Yindaba vele ungafuni? Ukhayelangela ndoda. Hawu suka. Nje uhlala nomfazi ongeke ezabona noma unganyamalala ebusuku. Yini le okudlayo? Ndodaza. Hayi, angidliwe lutho. Baba, ngidinga ukuthi ngikhulumele noBuhle. Ngicela umcela ukuthi angixolele. Qala ngoba wenzeni? Baba. Ngizwa kahle. Awuthanda xele njengezayo. Hayi, yazi nami angazi ngempela ukuthi yini yenza ukuthi angidinela kangaka. Afuna ngixolele khona wena isizathu yini avela yona. Baba, ngicela nje ungitshele ukuthi ngiyayisola nanokuthi angiyeke. Impilo ayisenziwa njalo mntanami. Axolisa. Ukhuluma konke enhliziyweni axolisa. Ngiyabonga. Lokho uma ngihlala nawe. Hayi. Kulungile. Bona? Mina? Bekumnandi ukuhlala nami. Yebo yebo. Bekumnandi ukuba nawe. Lungile ngishuthi. Sibe sibonane. Ngangikuthanda dadewethu. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ingakho namanje ngithanda ingane zakho kudlule yami. Ngizoqhubeka futhi ngiyinakekele njengoba ngilokhu ngenza. Ngiyacela dadewethu. Ngicela ungidedele ngilale. Ngiyafa ukwezela. Nozi, usunesikhathi singakanani ume lapho? Ma uchaza ukuthini ukuthi uma kudedela ulale? Ingoba ngimcabanga njalo. Ngoba ngangimthanda ngenhliziyo yami yonke. Manje angakulalisa kanjani? Yabo umuntu uma esesezulwini unamandla okwenza noma yini. Asihambeni ke siyodla. Cha ngilambile. Okay, uzowenza umsebenzi wakho wesikole ke. Sengiqedile. Kulungile ke sisi, kusho ukuthi mina nawe sizoqolozana emehlweni kanje. Sambeni. Ubethe ngicela umzala wami oyedwa phela aye ethuneni lakhe ayongikhulumela naye. Wenze njani? Ngizamile ukukhuluma noMdunga kodwa ubefuna ngimtshele lonke iqiniso. Wase wamtshela. Hlengi. Ungangibuza kanjani ngempela leyo nto? Uright? Mhlengi. Mhlengi. Uright? Yeah. Anginalutho. Indaba. Ungasawukho nje la. Ngilinde wena. Ngempela? Yeah. Hayi ke. Sangikhona. Maye indaba ujuluke kangaka. Bengiklina. Manje bungibizele ukungishiya. Thatha isikhathi sakho. Hlengi. Mina ngendawo. Phandle makuwena. Ufuna ngami. Kekho umuntu kulomhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi semhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba zona zami ba zothethelelwa.